Yabona namhlanje masikhuluma amaqiniso ne kuyinkinga ukuthi umncane ne uthandane nomuntu omdala eli. Mina i-advice enganikeza abantu yona ukuthi noma ngabe uyabona ukuthi uyabathanda abantu abadala, akuhlale kancane ey'ntangeni zakho yabona. Noma i-age group le uyikhethayo ingabi inkulu kakhulu yabona, ukhethe boma 3-4 years yabona, uloku-ke ukhuphuka because le yokuthi uthi umncane uthanda nomuntu omdala uzozithola enkingeni eso, ngoba lo muntu lo uzokunikeza uthando ongalijwayelanga, lo muntu lo uza ne-experience, uza nje ney'nto ey'ningi and wena usasemncane. Uzothi uma sewuhlangana ney'ntanga zakho, iy'ntanga zakho angeke zisayenza njengalo mama noma lo sisi yabona. Iy'ntanga zakho uzobona ngathi zikwenzela kancane, uzobona ngathi iy'ntanga zakho azikuthandi enough, kanti no, ayikho into intanga yakho eyenzayo e-wrong, ukuthi wena usuke wathandana nabo bani nabantu abadala.